Umengameli Cyril Ramaphosa umemezele ukuthi lowo owabe ngungqongqoshe wokuqala wezemfundo ngaphansi kahulumeni wentando yabantu uSolwazi Sibusiso Bhengu uzohlonishwa ngomngcwabo osezingeni lombuso. uSolwazi uBhengu ushone ngomsombuluko odlule eseneminyaka engama-90 ubudala. Waqala ukuba ungqongqoshe ngaphansi kahulumeni owawuholwa Nelson Mandela, kwathi ngonyaka 1999 wajutshelwa kwesokuba yinxusa lakuleli laseGermany. Umengameli Ramaphosa unxuse ukuthi amaflegi ezikhungweni zombuso andizele phansi ukusuka kusasa njengophawu lokuhlonipha uSolwazi uBhengu. Inkonzo yomngcwabo izoba ngoLwesihlanu eNyuvesi yaSongoye. President Ramaphosa has declared that the late Professor Sibusiso Bhengu will be honored with a special funeral category 2. Proceedings will include ceremonial elements rendered by the South African Police Service. The President has directed that the national flag be flown at half-mast at flag stations around the country from tomorrow morning, Tuesday the 7th of January, until the evening of the funeral.